namhlanje ngoba ngiphethe iqembu abangani engihleleke naye ubaba uMthiya. UMthiya kuyintokozo ngendlela esimanga ukuthi-ke sinayo namhlanje kugubhu lwami kulanda inqola endala. Awubingelele umbukeli wogubhu lwami ngasekhaya bese uthi nje uzethula kafishane ukuthi ubaba ubani usuka kusande nje mthule. Yebo, ngiyambingelela nonke babukele emakhaya. Lo nibingelelayo usibusisa kwambatha. Ngibuya khona lapha kwaNongoma esiphambanweni. Ngiyajabula kakhulu nami ukuthi namhlanje ngibe naye namhlanje ubhuti wami omkhulu engimkhonze kakhulu uDlokovu. Ngiyajabula nokuthi ngibizwe nami ngibe omunye obizwa namhlanje njengoba kuwumhla ka-2 kuMeyi nje ukuthi ngibe omunye nami ozoziveza azibonakalise ngecwecwe elisha esilenzile labangane lesihloko sithi igeja. Sizokhuluma ngendaba yegeja, ngiyazi sazolibona-ke nalo. Siyabonga kakhulu baba siyakubukela ngendlela-ke esimangaliso seyiqhubayo. Yena-ke ubaba uMthiya ezodudula naye nje-ke uhlelo sinehora lonke sindawonye kwezokumbali laphana ihora lesikhombisa. Kumnandi ngendlela-ke emnandi kakhulu. Siyethemba ukuthi izoba abantu baphathe kahle ngosuku lwabasebenzi njengoba beyiwe-Castay. Asambe sokunikeza-ke enye ingoma eyindala.